Mnumzane sifikile imphumela kaLila Mohit. Namhlanje usuku lwenhlanhla ngempela ke. Lila Mohite. Lesivumelwano sifike ngesikhathi esifanele. Okokuqala nje uquleke phambi kwemoto yami. Futhi manje imphumela yokuhlola kokungazali kwakhe isesandleni zami. Lila Mohite, awusoze wakwazi ukuba nabantwana wena. Njengamanje kufanele ngabe uyinkosikazi ka-AJ. Ngoba uma ngabe uzoshada no-AJ, okusho ukuthi umndeni wakwaJahagida awusoze waba nendlalifa. Madam, Lila madam. oh manje imali Madam asike isidingo sokuthi ukhokhe ibhili, sikhokhiwe vele. Ibhili yakho nje yonke sikhokhiwe. ngempela bengicabanga ukuthi isikhangiso sepickle ngesivele kumabona kude. Kodwa ngathi sivelileke. Buka nje Lila, awukakabi na usaziwayo, kodwa buka nje abantu sebekuphatha kamnandi kanjani. Yo, kwazi kamnandi. Ngiyabonga. Le ntombazane nje iwuhlobo uAJ alifunayo. Umfazi ongasile kaAJ ophusile. Angikaze ngihlangane nentombazane engasile kangaka empilweni yami. Fanele ethola imbiko yakhe uma ehamba. Nokho uyayikhohlwa ngokuphelele. Ngiyamangalisa. Lila, usungenzele umusa omkhulu kakhulu wena ukufihla imfihlo ebaluleke kangaka kuthina. Ubani lo? Madam, ngizomba ngiyohlola. Ngesinye isikhathi bengivamise ukuhlala nalabantu kuyona lendlu. Sekwesikhathi eside kodwa manje. Kunzima ukukholwa. Angeke ngiliphinde lelo phutha. Ngilenzile ngaphambilini ngoba manje ngukhisha Jahagida. Ngibuye ngumuntu omusha kuyona lendlu. Ukumelana nomuntu onjengo-AJ awukwazi ukumbheka enhlamvini zamehlo. Mkhombisi. Gogo, umnomzana ufikile. Muphi umnumzana? uAbiram uphezulu ekameleni lakhe. Cha. Umyeni kaDurgu sefikile. Ukishara ufikile. Kisho. Unjani? Gogo ngiyaphila. Ngijabulile ukuhlangana nawe. Kisho. Yeka. Keta lethi izinto ukwemiliso libi. Durga, osa. Mamgele.
Durga. Qhubeka. Hey, uvela kwamanye amazwe. Hlala. Hey, gogo, ngicela ungilalele. Ngumphathi noma yini ofisini lapha. Lapha ngumzukulu wakho okhethekileyo futhi ngivumela ukuthi ngihlala kuzwakala kahle ngempela. Woza hlala lapha. Ngingubani mina ukuthi ngikuyekelele nje, Perfect. Hey, Mr. Perfect. Perfect. He's so perfect. Baba ngilenzile iphutha. Angazi ukuthi bengicabangani ngalesa sikhathi. Kwakuyiphutha lami baba. Mina sengishintshile manje. Ngempela ngenza iphutha elikhulu. Angilindele ukuthi kulamagceke ngamukele ngoxolo lwami nje. Ngizoqinisekisa ukuthi sengishintshe ngempela. Ngiyabonga AJ. Uyazi mina bengikulindele kulula kakhulu kunalokho ebengicabanga. Sengivele ngatheleka ngqo endlini. Nginesiqiniseko sokuthi icebo lami lizosebenza ngokungayikhandli nje. Futhi angizanga lana ukuzodlala noma imiphi imidlalo yokuzwelana. Ngize lapha ukukubonisa indawo yakho. Ungaphuthelwa ukuzibophezela ngo7 ntambama njalo ngomsombuluko kuya kuLesihlanu on yours truly Zizonke Sisonke DStv channel 169.